Wavele wathi nali iveni. So-ke manje-ke umfowethu ucelile ukuthi ucela ngimkhaphe siye khona le sebesihamba naye inkosi yamagcokama. Uyabona mfethu, inhleke nale unity yenu Yethu nje, yokuthi sibambane. Kwi-industry eyi-one Uyabona. kodwa abantu Abantu basuke wahamba basala ngasebenza, so into enhle-ke leyo makhaya engandele bani. Ngiyayithanda mfethu, ehe. Singanyanyani, kube right. Into enhle leyo. Asike qhubeka. Wena uthi angi Nkosi, oza mfethu, hayi. Wena uthi angimlahle ngoba kanalutho. Let me tell you about the story of my life. My father was a Christian king. My father was a cutting boy. That's how they met, and then I was born. Mana ngcwele ngikuxoxele dali. Lalela ngikuhlebele indaba. Abantu abayithandi lento yami nawe. Mzimba ngizwe ngathi uphuma eceleni khona sithi raba raba raba. Nami ngizwa yena umagaye. Uvimba kuthiwa raba raba raba. Msakazweni yesi sabana. Yebo mfethu, kunjani? Yebo. Ebholeni uyangena, Nkosi yamgcokama. Ade ngiyistar kakhulu ebholeni nje kusukela ngisafunda isikole, so ezinye zey'phiwo ebenginazo lezo. Nayi indaba. Manje wayesesabeka kangaka uma eqeda ethi uyibhakabhaka. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. Uphile babushoba. Dankie. Right, usho njalo-ke ubabushoba simdonsa ele endaweni yaseNdwedwe. Gijima kuye ngale ku-Facebook page yami, usearch for Bheki Cele. Emva kwalokho uzobe usithola live lapha ku-Facebook. Ngiyambona la umfana uphetheni, uRichmond uBokaZulu undeshe lapho uyabingelela. Nangu uDudu Shange engena naye khulukudeka uthi ke Shibika noma nawe Magaye, ngiyabonga ke ngenkosi yamagcokama nomzimba ukhala imali, uDudu Shange le ulapha eNewlands. Nangu usibongiseni indoda yethawula. Manje izwi lomzansi adlale amasteli, angazi ke ngena ku-app, ngena ku-app, ngena ku-app kasashona le nale na Facebook page, gijima ke uyasearch lapho uyibuke lento, sixoba live la emsakazweni izwe usemoyeni. Sawubona, ninjani bhuti? Athi ukhuphulela ivoice nje kancane bhuti wami ngenxa yokuthi samagcoka umuntu hayi akakutholi kahle ngale. Indeva kukhona lento yenzile anganoma ila. Right, kulungile, ngcono usidedele mfowethu ngoba sifuna into ezokhulumayo la. Ya, usemsakazweni izwi nazoke. Ayi, uyayazi. Hayi, shwela shwela bhuti, niyaphila? Amehe. Hayi, noma kanjani. Yebo bhuti. Hayi, kunjalo. Angenzisisi. Yes. Hayi, siyabonga, siyabonga bhuti. Dankie bhuti wami, siyabonga kakhulu. Right, umsakazo ulalele Izwi eloMzansi 98.0 FM. Shibilika nendosi. Ebusuku ngolwesihlanu sidudula ingane kwethu. Bathi sikhipha odakena ngikuthatha usemsakazweni Izwi. She. Uyayibusisa. Unjani makunje? Oshodo, yes. Nkosi, nayi inkosi yamagcobo abangcobo. Siyaphila njalo ba. Alo ungcobo. Yes, ungcobo omkhulu. Kunjalo Ngcobo, ukuthi okwenziwa yithini okwethu basasiya kuyacalucalulwa. Kulungile, siyawenza lawo mazwi Ngcobo. Uphile bhuti wami, siyabonga. Right, uMapholo wabasimdonsa-ke ule phezulu e-KK. Eyisholo yena ethi uhlele ezweni lakuthatha nawe. Nayi inkosi yamagcobo ami, sebuweni sawubona. Mfowethu kunjani? Hayi sholo futhi njani? Awu. Siyaphilisa manje. Awu madoda, yes. Yes. Nikhona. Awu, isikafenu, dankie bhuti, siyabonga. Right, isho njalo-ke isikafenu sizaphansi emanqayini. Awusitshele ezinye zey'ngoma abantu abangayilindela lapha.